Sanibona mama, ngabe kudlazela, ngabe kudlazela. Ninjani ma? Siyaphila. Yeah, sa sacela lapho ukuthi abantu bokufika akushayele izinsuku sebehambile. Sibona basekhona la. Inyanga ephelile and besibabekele bona-ke sathi ngoba baney'tolo mhla ka-30 mhla ka-30 June kwakuwumnqamulajuqu ukuthi kufanele bebe sebehambile. Sathi laba abaney'tolo kufakelwa ngomhla ka-31 bebe sebevalile. Manje laba njengoba besavulile bazoyikhipha nini impahla yabo ngoba umhla ka-31 kusasa. Yebo, inkinga ekhona ukuthi umphakathi awukaze uvume ukuthi behambe ayi Imuphi umphakathi? kwala Mpumalanga. Oh. Ungakwazi ukusiqoqela wona umphakathi uzositshela ukuthi awufuni na. Ngoba manje inkinga basegcekeni lakho kuzofika abanye abantu abangenayo inhlonipho abangafani nami. Befike bengadili nawo nomphakathi bedile nawe. Awu cha. Yeah. Manje ingoba Obani obani umphakathi wala eMpungamhlophe banga. Phakathi nje wala. Wathi yini isizathu? Wathi ngoba uphakela umthathu wathi abani. No, umthetho wase-South Africa uthi spaza shop asibone umuntu okufika. Indaba oney'ncwadi nongenazo iy'ncwadi kulokhu akusebenzi. Uma ezokwenza okunye la e-South Africa, uma ezofunda noma ezokwenza okunye, kodwa unencwadi noma akanayo incwadi. Ngicela ngithathele ifoni yami kukhombisa umthetho mama ngoba ngifuna ukuthi ukudlala la. Two, awukho umphakathi ongaphezulu komthetho wase-South Africa futhi umphakathi akushayela umthetho wamuzwela. Kodwa uma engathi mina abahambe bona ekubeni bengathandi. Obani Bethi abangathandi? bona bayasizakala wona umphakathi. No, ayikho leyo nto leyo. Ayikho leyo nto leyo. Abahambe sicela mama bethuthe iy'mpahla zabo baphi njengamanje. Woza bathi angiqoqa umphakathi uzochaza. Hawu sheshani. Baphi laba bantu mama? Bona. Bakhona. Ngicela ubatshele bevele nje la sizokubenza lutho bazoma la ngaphakathi. Ngicela ngicela ungicelela bona manje please. And bangihloniphe futhi. Cha bayahlonipha. Yeah. Ngoba nje sonke siyahlonipha. Yeah, ngiyabonga mama ngicela ungicelela bona please. Uyeke umphakathi, umphakathi sizowuqoqa elinye ilanga. Asisho ukuthi manje njengoba simela abaphume sithi kusasa fanele bengaqhubeki no-cooperate fanele bekhiphe iy'mpahla zabo umphakathi uzohlala nabo bebe benza i-process umphakathi uyawazi uyawazi sizosho sizolusho usuku sisahambela amakhosi sizolusho usuku. Oh, nisahlangana namakhosi. Yeah. Siyaphila baba. Siyaphila, siyaphila baba. All right, si ngokomthetho wase South Africa uyazi ukuthi ama spaza shops and tuck shops and car wash and all other small businesses are reserved for South Africans. All right, sicela baba wami ngenkulu inhlonipho sicela ukuthi uqoqe impahla zakho uhambe kusasa nje sabeka umhla ka 30 June as a deadline by which the foreigners must have left the country. And then you, as people who have shops, we understood ukuthi you have leases, you have this, and then we gave the whole month of July to sort out yourselves. All right. So can you please do that like everybody else, because we are actually sorting out the economy of the country, and the economy must go back to the South Africans. It's not the hate, it's not that the community wants you to stay, it is the law of the country. It's in the constitution. It's in the constitution of the country. So we can't go against the constitution of the country. Can you please do that? Yeah. And we have a right to go inside your shop, help you take out the stock, but we won't do that because we don't want people to say we took your stuff. But you must respect that. And I heard that you have a bottle store here. You also have a bottle store. Please, you can, those are reserved businesses for South Africans. It's a law. And the law says when you are coming to do business, please, if you have, Mama, ayikho into ongayi-understand. You can't have i-premises yokurun ibhizinisi unga-understand lutho, please. Wena umuntu wakithi onsundu, ungwala. So wena musa ukuba ngaphesheya. Because lento esiyenzayo siyayazi mama. Siyenza lonke izwe, ngeke sivinjwe abantu bawaceza. Siyenza lonke izwe and kunabantu abakhathazekile ngaleli zwe abayingxenye lomsebenzi esiwenzayo. So Ngicela ukuthi ngidlulile e-police station. Senzeni? Lapho ema station noma enkosini. Senzeni e-police station? Lungile, ngiyakuzwa lokho okushoyo. Mhlambe into Ngizovele ongafanele phela ukuthi nize la. Sizokwenzani? Ngoba phela thina saye e-police station. Nathini? Socela ukuvulelwa ngoba singathengi indawo kodwa. No, sizovulwa lesi sitolo. Asingavulwa ngisho nawe yena umama. Angithi akusiza into zakhe ephakathi. Yeah, no, akunankinga, ayikho sithi Manje fanele akayikhiphe. bashiye into. Mana mama, mama, Yeah. please. Cela uqaphele ukuthi sikhuluma kanjani. Sikhulume Yebo, kahle. ngiyabuza, Uyangizwa? ngikuzwa Lalela, kahle. lalela. Ngeke size siye police station. Umthetho uyawazi, umthetho olawula ukulawulwa komnotho Amaphoyisa wezwe. awawazi. No, akunandaba. Akunandaba. That's why I'm here. And that's why ngisiza izwe. Angina mawuthi wena amaphoyisa awawazi umthetho, uyawazi wena. Laba bawulandelanga umthetho ukuthi bafike la. Angazi. Ubhuti phela kufanele Mina ngoba besicela No, ukuthi no, okokuqala nje awubingeleli, ngisho ukubingelela uqhamuka uyaxambukela nje enkulumeni sikhuluma, ukungahloniphi lokho okokuqala nje, ukungahloniphi nje uqhamuka usugibela ususibuza imithetho, ususibuza yonke into. Ngwala kwaZulu uhlulwa ukubingelela, singamadoda uhlulwa ukusibingelela. Asizile kuwena, size kunanga umuntu, size kunanga umuntu. Wena uma unenkinga uzobona ukuthi uyi-addressa kanjani. Akunankinga mama, sizomkhiphela lokho la ekhaya, sizomkhiphela ukuthi akayena wala e-South Africa. Umthetho wase-South Africa olawula umnotho wase-South Africa ngaphansi kwe-constitution uthi umuntu wala owangayena wakuleli zwe akakwazi uku-own ispaza shop, i-tuck shop, noma ama-saloon, noma ama-hardware, noma ama-car wash. So-ke sithi thina uma lesi sitolo umphakathi uthi uyasidinga, thina as abantu abasebenza lo msebenzi, we will offer ourselves ukuthi kube khona ilunga lomphakathi elivula lesi sitolo, siqhubeke sisebenze. But lo kufanele ahambe lo, ningaprotect lo muntu, akaqonyiwe yibo bonke abantu la emphakathini. Bakufakela sibiza umphakathi. No, uzowubiza wena, usale usho lokho lo. Ngeke ubize thina. Uzowubiza wena, no, Usho uzowubiza wena, sisi wami, uzowubiza wena, usale wenza lokho. Ngicela ningayenzi lento eniyenzayo ngoba siyasho ukuthi isitolo sizoqhubeka. Yini enzima? Isitolo sizoqhubeka sisebenze, yini enzima? Umphakathi angithi ufuna isitolo singapheli? Yini ke enzima? Ngoba kusasa lokho kusayo lesi sitolo lona mayikhipha impahla zakhe, kusasa lokho kusayo kungashona ilanga kufakwe impahla la esitolo. Ngoba yes, sizokwenza thina, sizokwenza thina ngoba sifuna thina kuqhubeka abantu bakithi besebenze la. Uma wena ungeke ukwazi ukwenza noma engeke akwazi ukwenza, sizokwenza thina, sikwenza yonke indawo. Okay. Hayi, mangaphandle makuthi Siyabonga. nina nivikela lo, anivikeli isitolo lo mphakathi eniwusebenzisayo. Umphakathi ufuna ukuthenga isitolo, awuthengi yena lo muntu lo. Angithi sithenga khona. Yes. Umphakathi uthenga khona. Sungizwile nisisi uthi kuthini? Isitolo soqhubeka sisebenze. Okay. Yeah, wena ndoda, please thatha iy'mpahla zakho. We don't take your stuff, we don't harm you, we don't intimidate you, we don't do anything against the law or that impedes the law, but we are saying the constitution of the country says this: you guys can't run these businesses that are supposed to be run by South Africans. It is the law, even in your country, even in your country, it's like that. Yebo. In all countries. Yabo. So, Yebo. Insizwa zendawo lezi angithi. Azikho izindawo la. Oh, okay. Lezo hamba nazo nje sinazo izindawo. No. Ubuzayo Lezo kanje. hamba. Wesisi, wena ngicela lo sisi owaphi lo sisi? Owaphi lo sisi? Ngithi la Owaphi? lezo zendawo azikho. Umbizele lokho akwenzayo. Mama, ngicela ukubuza wena, uma ngabe lo muntu ephuma namhlanje la, wena uyafisa yini ukuqhubeka nokusebenzisa isitolo? Yebo, ngangeza. Ungakwenza lokho? Then thina sizokwenza isiqiniseko ke sokuthi uyaqhubeka. Cha, mina ngicela ukubuza ukuthi ngoba nithi uthi iy'ncwadi ezishoyo ukuthi lezanazo. No, umthetho uthi iy'tolo umnotho lomncane wasezweni akufanele ube ube sezandleni zabantu bokufika. Ungumnotho ngokomthetho wezwe obekelwe abantu base-South Africa. Angithi ukurana isitolo, mama, kudinga ukuthi uzofunde kakhulu. So kukhona abantu abafundile abakwazi ukwenza amabhizinisi amakhulu, khona abantu abakwazi ukuluka iy'nwele, abangafundile kodwa abakwazi ukuluka iy'nwele. So-ke uma ngabe leyo mnotho kanjalo engadingi ukuthi uzufunde kakhulu ibekelwe abantu base South Africa, and laba bantu mangabe kwenzeka ke ukuthi umthetho uyabuvumela ukuthi abavule ibhizinisi noma leli elingaphezulu kwalawa amabhizinisi, umthetho uthi abafike no 5 million before bavule ibhizinisi, ukuze kubhekwe ukuthi makwenzeke edlwengula ingane endaweni noma kwenzeke enze icala kufanele aboshwe noma kufanele adeportwe, kufanele kusetshenziswa wakhe ama resources, not ama resources kahulumeni. So ke yilokho esikushoyo, into ekhona esemthethweni ayikhulunywa yithi, yeah. Ngicela ukubuzela khona ukuthi njengoba esho ukuthi iy'ncwadi unazo, engahlala yini sokuthi ula Cha, e-South Africa? Cha, akanazo incwadi zase South Africa lo. Uneza ku Mama, mama, hey bakithi, akanazo, utshelwa yimina wena. Uneza Wena wazi ngani wena? Wazi ngani ukuthi why we opho njengamanje sithi akubuyele kubantu bakithi? Uma ngabe wena mfowethu ungasidingi isitolo, vele uyivalele umlomo, akunankinga. Akunankinga, it's a system because ikhumbi iyona esavikelekile ewumnotho wethu thina abantu abamnyama, but lezi zitolo kwakuyizitolo zakithi thina abantu abamnyama. Systematically uhulumeni wazenza ukuthi zife ngoba efuna ukuthi kulunge indaba zama-mall. Ama-mall awobani? Amabhilidi wabelungu, oSpar babelungu, oShoprite ababelungu. Ngisho igwinya lelo lalibhakwa intombazane yala kwamakhelwane selithengwa eSpar. Manje sifuna ukubuyisa lokho kumuntu ovilaphayo, bafo, kumuntu ovilaphayo. Kubukeka ngazuthi uma kungahle kuphume lo muntu lalento ngeke izisebenze ngoba bayavilapha. Abanye abakhulumayo abakhulumeli isitolo lesi, bakhulumela izinto abayithola ngomnyama. Uyezwa, abakhulumeli isitolo, utshelwa yimina. Uyabona lento le sengiyisebenze more than 12 years. After the 3 years ubuyibuyela egadeni. No, ngeke. Inhlupheko izobe injani? Ngeke, ayikho inhlupheko. Lesi sitolo asibhulikisi umuntu, bafo. Ubhilikile wena, ubhilikiswa lesi sitolo. Hayi, Ukhuluma ngayiphi inhlupheko? No, ungavilaphi, mkhaya. Ukuthenga. Mkhaya, ningavilaphi, ingane zakithi, ningavilaphi. Uma no umuntu okufika akavumelekile, mfowethu, akavumelekile. Hayi, ngiyakuzwa. Hayi ukuthi sithi siyamenyanya. Ukube siyamenyanya ngabe senza intembi kuye, besivele sazi ukuthi ukhona la. Asimenyanyi, sithi ngokomthetho wase-South Africa. Asisakhulumeli laba abantu abadala abanye abalala nawo lamalokhuza, asisakhulumeli abantu abanye abadala abathola imali kulaba bantu, ngoba ungambona umuntu ebhikisha uthi uma elambile emzini wakhe azofuna imali ekwerekwereni. Induna namakhosi kwenza njalo okunye, uyabo. Kwezinye iy'ndawo lapho esihamba khona kwenziwa njalo. So-ke asikhulumi ngomthetho waseDalton, sikhuluma ngomthetho wase-South Africa othi umuntu okufika akakwazi uku-owna ispaza shop. Kuney'ngane lawo, iy'ngane zakwethu, singabi nomhobholo uthi wena ngoba usukhulile usuyazi ukuthi vele usulinde ukuyiyela kobabamkhulu ube sungayifiseli ingane ikusasa elihle. Kuwumhobholo lokho. Iy'nduna njengoba niyibona yithathe iy'mali kulaba bantu, umhobholo loyo. Amakhosi obethatha iy'mali kulaba bantu, umhobholo loyo. Amaphoyisa njengoba ethatha iy'mali kulaba bantu, umhobholo, ngoba bayahola bonke laba bantu, kodwa manje abakwazi ukucabangela iy'ngane, uyabona? Zungelaphile. Abakwazi ukucabangela iy'ngane. Lokhu eniyitshela ukuthi nina ngeke ngikwenze la, ngizokwenza la mina. Nina nje nonke nje nininje laba nje abayitshela ukuthi lokho kwalo muntu ngeke ahambe, trust me, uzohamba. Ngeke ngiyenze lento e-Eastern Cape, ngiyenze eGoli, ngiyenze yonke indawo, bese uyitshela ukuthi ngizovinjwa wangakithi umuntu eZululand. Ngeke yenzeke leyo nto leyo. Kujwayela abantu kuhlebana, kuyahletshwana lapha emhlabeni, kuhletshwane, kuthiwa hhayi, hey, ngeke uzukwenza ukuthi, ngeke uzukwenza ukuthi. Uyahamba lo muntu lo, kuzongena umuntu walala, uzosebenza umuntu walala, uyabona?